khona le nkinga le abantu abaningi abanayo, le nkinga le yokuthi uhlezi ucabanga ukuthi wena indlela ocabanga ngayo iyona e-right noma indlela wena ophila ngayo iyona e-right, bese kuthi indlela abanye abantu abaphila ngayo bayabheda. Leyo nto-ke inkinga nje impela engicabanga ukuthi sicishe sibe nayo sonke. Empilweni ngesihlukene, khona abantu abaphuzayo utshwala, khona abantu abangaphuzi, khona abantu aba-straight, khona abantu abazitabane. Umuntu uyathanda ukusizakala ngale mpilo ayinyanyayo noma le mpilo lena akangayiphili. Uzwe umuntu egxeka abantu abangaphuzi, ethi umuntu ongaphuzi uyabheda, umuntu ongaphuzi unenhliziyo embi, umuntu ongaphuzi uyancishana, esho zonke lezi zinto lezi. Uma kuwumuntu wesifazane, umuntu wesifazane uzemise eqonde nje ethi yena akayifuni indoda engaphuzi, ngoba indoda engaphuzi ihlezi isimbelambele, ihlezi la igadile. Ngingazi ukuthi indoda engaphuzi kanti yona kusho ukuthi nje yona iphila idla utshani, kusho ukuthi ngaphela uma uphila ngokudla kuye kufanele uvuke uyosebenza ukuze uthenge ukudla. Asazi-ke, bayazi-ke bona ukuthi-ke indoda engaphuzi kuye qatha-ke kuphi ukudla noma qatha-ke ezulwini. Leyo ndoda abathi ihleli nje ibheka igadene nabo. Bese ngibuyela-ke kulabo uthola ukuthi bayaphuza, uthola ukuthi thina esingaphuzi siyabagxeka, uthola ukuthi sigxeka umuntu ophuzayo ukuthi umuntu ophuzayo uyabheda, wenza ukuthi nokuthi umuntu uma sekudakiwe wenza kanje kanje. Sisuke sikhuluma-ke nathi ngenxa yokuthi siyabenyanya utshwala, sibeke zonke izici lezi ukuthi kunuka kabi emlonyeni, kunuka isokwenhle yomuntu, sisho zonke lezo zinto lezo. Uma kwenzekile futhi uthole ukuthi umuntu nje o-straight, uthole ukuthi usuzogxeka itabani, ukuthi hawu isitabani ngiyasenyanya, isitabani fanele ngabe siyashawa, zonke lezo zinto lezo. Kodwa mase sesibuya ngempela sesibuyele eqinisweni, ayikho impilo efanelekile ukuphilwa esingathi le iyona impilo efanelekile. Ngaphandle uma uzobukela uhlangothi lakho kuphela, ubukele ukuthini leyo mpilo leyo ihambisana nawe. Ngake ngahlangana nenye intombazane nje esitolo edrobheni ngiyoyithengela. Sixoxele nale ntombazane lena, siyixoxela nje ngokungathini. Isithi le ntombazane njengoba iphuza nje yona ayifuni indoda engaphuzi. Sengithi-ke mina kuyona, ungayikhathazi ngokuthi awuyifuni indoda engaphuzi, ngoba indoda engaphuzi vele ayikho into eyobe ihlanganisa nayo. Wena vele ngoba uphuza nje vele uba sendaweni okuphuzwayo kuzona, futhi uhlezi uhlangana nabantu abaphuzayo vele. So awekho amathuba ukuthi kungavele kusuke indoda engaphuzi izofuna wena, ekubeni umuntu wesifazane ophuzayo engafunwa ngisho na omunye wesilisa ophuzayo. Yabona, ngayiphendula nje ngaleyo mpendulo leyo, ngoba le nkulumo ayikhuluma yayingicasula, ngoba ngazi noma ngayikhunyiswa ukuthi mina ngangikuveza yini ukuthi mina angiphuzi utshwala. Bese ngiyabuyeka-ke kulento ukuthi ngithi mina asiyeke lento ukuthi impilo ngoba nakho ungayiphili noma ungahambisani nayo, bese ucabanga ukuthi iyabheda, bese wena uphilela ukuyigxeka leyo mpilo leyo. Ungayigxeki impilo ongayiphili noma ungahambisani nayo, phuma nje kuyona. Sinakele wena impilo yakho ukuthi wena uphila ngale mpilo leyo, futhi ayikho into engakuhlanganisa naleyo mpilo leyo noma nabantu abaphila leyo mpilo. Wena njengoba uphila leyo mpilo nje ihambisana nawe, vele uzophila nabantu abaphila leyo mpilo leyo. Laba abangayiphili le mpilo wena oyifunayo noma oyiphilayo, phuma kubona, ungayixaki ngapho, ngoba ayikho impilo e-perfect, futhi ayikho impilo okufanelekile ukuthi uyiphile. Zonke impilo nje zi-right.